ezihamba phambili kuleli hora. Kugqugquzelwa umphakathi waseGoli namaphethelo ukuthi uphuthume uyothenga amathikithi omcimbi ozobe uhlanganise osomahlaya eGoli eCarnival City eBig Top Arena. Lo mcimbi owaziwa ngeCombo Comedy Show uzobe ubophele osomahlaya bakuleli abaphambili. Abe 28 Hour News bakhulume nabanye bosomahlaya bazobe benandisa kulomcimbi, baphinde bakhuluma futhi nomgqugquzeli walomcimbi umnumzane Sifiso Nene. The lineup is massive. Even namanje ngiyabona, I'm at the gym, I'm getting ready for the show. Let it get fit. Halala. What's happening, everybody? It's your boy Tumi Stopnonsons, aka Jemima K, when I'm aka whatever you wanna call me. 25th of May, let's meet at the Big Top Arena. It's the Combo Comedy Show. Combo Comedy Warawara. It's Carnival City, hosted by Sifiso Nene. So when my comedians Gingi. Tickets at Combi Tickets. Ashipile. Manazi 6 nje nebhodlela bese phuma ticket. Awukwazi ukuphuthela le show cause kuzoba mnandi kakhulu. It's Africa Day. The lineup is strong. It's payday. You have no reason not to come to the show. So please do the right thing and come and support and let's have fun, man. Okay, kulungile, bye. Kube sekuthiwa umphakathi usheshe wathenge amathikithi ngoba njengamanje adayisa ukuthaphuthaphu ngathi amagwinya aserank ekseni. Babukeli ziphela lapho ezaleli hora, siphinde futhi sitholane enxagamanxa ihora elilandelayo lapho sizobe siniphathele izingamanqampu.